Angibingelele kumkanya ukuthi TV ngibingelelwa ukhangelano kaMhlongo enkandla eqhudini ishoba lenyathi usezakhele udumo ngegama lika DSD khona igama elisha lapha laloqoko bathi luphi asijabulele uyidlulela angibonge ithuba abantu umkhanya kude TV ngibonge ithuba elikhulu igama lami uThokozani uMasokandlana ngumphesheya abanye bathi ngusomnandi ngusomlekela ngusomdelicious Leleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisa igama lami nguvusi mavusana kwe channel ehamba phambili umkhanya kude TV bafowethu inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu kulimale abantu abangu43 engozini ebandakanya iLoli nebhasi nezimoto ezincane ku N12 ejikeni laseDan Valley egoli abezimo eziphuthumayo bafikile ngokusheshsha ke lapha nawe ingane zakwethu bayohlenga ke lapha kule yangozi ingane zakwethu mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini owakuphawula ke sidibane kwi comment section ngezuvula ukuthi wena ngabe kuthini owakuphawula mawumusha ngiyacela wenza okulungile ngicela subscribe cenza nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha se channel lami manje impilo yami